inkukhu ayidalelwanga ukususa izono zakho, inkukhu ayidalelwanga ukususa amabhadi, inkukhu ayidalelwanga ukugeza i-abortion, inkukhu ayidalelwanga ukugeza i-miscarriage, inkukhu ayidalelwanga ukususa isichitho, idalelwe ukudliwa. Iyodwa nje into esusa izono ukuthi wamukele uJesu. Amen. Ya. Yabona uNkulunkulu yapha. uNkulunkulu mayithandile uzokunika isiphiwo. Akunike futhi size sidlulele. Kanti uthi uNkulunkulu esakuphile noSathana kuye naye azophikisa ngoba uhlala ekhompyutha akunika iziphiwo eziningi. Ngambe ma ngingathola kahle empeleni empilweni. Uqale nini wena ukwazi lento leyo ukuthi izinkukhu zidalelwe ini azidalelwanga ini? Angabe uzofikela phezulu kwezingakanani izono. Mangabe lento yakho izamayo ikhona ngempela. Mangabe ngempela igama elithi izono liyaphinda. Ayabona abantu manithena bheda, especially uma ungaziboni nje ukuthi uyabheda. Hayi, suke kukubi. Kanti uNkulunkulu waye enikeza abantu konke. Waye uyavumele noSathane naye anike. Bese kuthi abezweli didekileyo babone ngathi uphiwe kuhle, uphiwe amandla, kanti uphiwe ubuloyi noSathane, kanti uphiwe ukuba ngoqovizwe, kanti uphiwe ubuqili. Yazi kunabantu abanekhono kuyo yonke indawo. Ende mina i-advice yami wena yithi akufanelanga ubuphiwe konke. Kungekudala lokuyana wena bese ngicabana noMakhuba, uPastor Mkhuba. Umusho yonke lento lena wena ungumuntu wedlozi. Akusikho kudala wena ubukhuluma lezo zinto. Kanti ukuphenduka lokhu kuqala nini? Ukuguquka kwakho edlozini kuqala nini? Ngoba kushesha kangaka akuze ukushesha kureverse futhi na. Yabona ukudideka awukwazi ukuba nayo yonke into. Kanti uNkulunkulu yena senika kanjani? Anikeza abantu konke okubi nokuhle. Kanti uNkulunkulu yena wanamhlanje swaba kanjani? Lo uNkulunkulu wakudala nimusephi? Uguqukela kumuphi uNkulunkulu lo mdala esimaziyo noma omusha wemfeshini ofikileyo? Kungekudala bomemeza ukuthi wena sunamadoda amabili. Kungekudala wena ubuyelelana nendoda yakho endala esiyaziyo. Kungekudala wena sibone sewulotsholwa wena manje. uNkulunkulu unikeza isiphiwo sobungoma. uNkulunkulu anikeze isiphiwo sobuzalwane. uNkulunkulu anikeze isiphiwo sobuqili. uNkulunkulu anikeze isiphiwo sobudlova. uNkulunkulu anikeze isiphiwo sobufebe. uNkulunkulu anikeze isiphiwo sokushesha. Kanti kwenze njani? Ingabe wena uthe uhleli usazihlolisisa ngalamagama akho okwazi ukuthi uNkulunkulu udale ini kayidalelanga ini? Uyiqale nini lento? Uma bewuyazi leyo nto leyo, lezi nkukhu ezingaka enizihlabile ebungomeni bakho nivuma nenza ini uthini ngazo? Ayikho yonke lento yakho. Bathe ngabe bekungenela ngalo live ngabona benganaqiniso, bengena fairness, mele bakuyeke uzenzele into eyifunayo. Kodwa mangiqhubeka ngikulalela ngizwa ingqondo yobuqili, ngizwa ingqondo yobungilimbami, ngizwa ingqondo yobufebe, ngizwa ingqondo yokungakwazi ukuma uyimele into oyimelayo, ngizwa ingqondo engahlalanga kahle, ngizwa ingqondo engenelwa yibuhlanya, ngizwe ingqondo ephambeneyo. Ngambe mawuhleli wedwa uthini? Kungekudala sasibona ningumndeni omuhle, umndeni owawuphilile. Lento isibuya ifune ukungicabangisa nokusola ukuthi awukaze waba yisisangoma. Ngeke uze ube uye umzalwane, ngeke phinde futhi uze ube uye umprofeti. Leli sonto olivulayo uliqaphele lingafatalali. Ngithe mangabe benawe laphana bekuhlasele ngezwe amandla amakhulu, amandla okuphakama, bese ngithi ngoba ngazi ukuthi lawo mandla angamandla hloboni.
siyakuthandazela, siyakuphahlela, uziphahlele nawe kungabi ngamandla okuphakamisa ubuqili. Wena oku-interviewer uMokhethi uThabiso, lo naye wahamba wathi sekhethwe uNkulunkulu le. Mangiyibuka mina le ndaba le, sewushayo amen abangaka abakhule kangaka. Uyabona. Ngivumelele ngikhulume mina kuyakhulumeka. Abe sebengena abanye bathi kanti wena mkhulu ungenaphi? Ngithi ngingena la ukuvuleke khona leyo mbobo. Hlala nizivala lezo mbobo lezo ukuze thina singabi nendlela zokungena. Ngoba masizibona zivulekile kodwa zithinta nangakithi, zis-affecta direct or indirectly, sizophendula. Vumeleni ngiphendule mina ngizophendula abanye. Kanti mntana mibe ungeke eTumi sakwazi ukubiza gogo Sikhothena kunagogo la. Wemzalwane eTumi ungekukwazi na ukuthi mangabe sewuguqukela la uguqukele khona bese ukhuluma ngoJesu. Uweke ukulokhu ukhuluma ngeenkukhu nezangoma. Uthe uphumile wena manje ufunani? Sunesithukuthezi uyazikhumbula yini lezo zinto? Uzizwa wenze iphutha na? Buyela phela ukhishwa ngamuntu. Mhla usiyongena entwasweni yakho awuzange wa-aplayana kithi ezangomeni. Mhla uthatha intwaso yakho noma uba isangoma uqala wenza yonke le mgilingwane nemgilimbano okuyenza, usiyo-acta njengesangoma kobojalavu njengokuwenza manje usiyo-acta njengomzalwane. Awuzange wafuna imvumo kithi, aweseke phansi, qhubeke ngale nto leyo oyikhethayo. Ulimi lwakho lunjani? Luyashisa? Ulimi lwakho lunjani? Luyadelela? Kodwa sungadeleli, uzudelele unyoko noyihlo, ngoba ufundisiwe wena ebungomeni ukuthi lento ongene kuyo iunyoko noyihlo iwena. Ake ngutshele mina mabehlule ukutshela mntanami, indlela o-acta ngayo, upetule ngayo imlomo, udelele ngayo, ubona abantu abahamba abakudelelayo, zona iy'daba zikaNkulunkulu lezo. Face yakho nje ihlala i-acta opposite. Uzokhona yini lapha esontweni? Uzokhona ngoba abaqambama bonke basesontweni? Uzokholwa ngoba abathakathi bonke basesontweni bangakhathala yizo zonke lezo zinto baphelele emasontweni? Lalela wena asilandanga wena, sizelanga wena. Utshela izangomanyana zakho lezo wazithwasisa ukuzitshela ukuthi awahambanga nezikhwama zabo, abakuyeke. Ake nawe usiyeke kanye nabo, umoshile vele, uzimoshile impilo zabantwana. Bazwile lokho kudumisa into engekho. Mina bengithi mhlawumbe ukhetha le ndlela yakho uhamba ukuthula, usiyeka phansi lapho sikuyeke. Njengamanje uzothengisa ubungoma obuphilisile, bakugcinela ifamily, umndeni wakho ezimeni ezinhle nezimbi. Into enjalo iwubufele nje. Bungcono lokulahla lenye indoda uthathe lenye ngokuphazima kweso kunale nto le oyenzayo. Impilo ngeyakho. Awukhethi magama wena, ngizwile ukhuluma ngemomoza ukuthi hayi mangabe ufuna ukuthi inyokwe u10 uyenza njani, mawuyizwe iphefumula i10 yakho izobona lena. Uzofika uyipho Abraham nabo Moses bazofika beyibanga le momozi yakho ngoba imnandi. Ungafuni isithule wena. Mina mntanami noma kade useseyisangoma ngeke ulunge. Inkinga odlule kuzona zingaba ziningi kakhulu. Uphendule lento le oyidelelayo. Uphendula mina. Lapha mina ngikhuluma nawe as a father figure. Ngoba ubaba wakho akakutshela akakubonisi, uzofika nenye indoda 3 minutes waziwa kuthiwa unenye ubuyele nayo, uzolotshola ngeyinyamukela imali, licaluze nabo. Sicela ake uhlukane nokufuna ukugxeka into zobunyanga nobungoma. Ngesikhathi wena uthi ubungoma bungcolile, mina zange ngahlupheka ngoba nto ukusho bakini obakho lobo bokukhotheli njengegama ledlozeli lakwempatha. Ngoba liusikhotheli njenganalutho, angasibhamu nganalutho, balishaya balidibha phansi. Washukeka wena wazwalilaxaza phansi, thina siwalaxaza wena, wekela amasiko wena. Into mawuphumile kuyohlukana nayo,
inkukhu azidalelwanga ukugeza inyama, inkukhu azidalelwanga ukwenza ini. Senza ngakho yini isiko lokhokho nabomkhulu bethu, ngoba siwaphatha idlozi lakufaka lapho ebu-DJini lobo. Awusafuna abanye bahlaba inkukhu babe ama-DJ. Ngikuhloniphe ngakusapota kabi kulo live wabomzungu wabokhethelisi. No, abakuye ukhetha into oyikhethayo ayifuni mina, ayifuni bona, ayifuni bani. Kodwa uqhubeka wena nokufuna ukusenza ngathi asiphilanga amakhanda. Unjani wena ntombazana?